Imidlalo yeMotsepe Foundation Championship imi kanje kule mpelaviki. Imidlalo iqala namuhla kungoLwesihlanu yonke idlala ngehora lesithathu. Umdlalo wokuqala sobona iqembu iHighbury FC ibhekana phezulu neqembu iThe Bees FC kanti iCasric Stars yamukela iqembu leRumo Lions. Gomora United bhekana neBaroka FC namuhla ngoLwesihlanu kungumhla ka-26 kuSepthemba. Kanti kusasa kuyilanga loMgqibelo sobona iqembu iKruger United ibhekana phezulu neqembu amaTuks Milford Football Club bhekana phezulu neqembu iCape Town City kanti iVenda Football Club izobhekana phezulu neHungry Lions. Yonke le midlalo ihadlala ngehora lesithathu. Kanti ngesonto sinemidlalo emibili kuphela kwiMotsepe Foundation Championship. Umdlalo oqala Leicester Ford ibhekana neqembu iBlack Leopard Lidoda Duvha, Upington City ibhekana neqembu Midland Wanderers. Yonke le midlalo izobe idlala kule mpelaviki kwiMotsepe Foundation Championship. Uzungaphuthela bukele le midlalo. Igama lami nguSiphelo kaDlamini ke yizo lezo zeMotsepe Foundation Championship. Ngilandele lapha ubukele imidlalo yeMotsepe Foundation.